where do we put Angelic as an artist in South Africa? Is he upcoming, intermediate, or an A-list artist? Lack of branding, J League. Lack of branding, good J League. It's a number one thing. So I can't put him there with the superstars. Music he makes is he's okay. He's fine. He's gonna leave. He's gonna buy a big house. He's gonna have a nice car. He's gonna the music he makes because it's streamable. He's a good DJ. He's a good performer. But will I really buy a ticket and go to J League one man show as a performer one like on a theater? No, maybe. Isihlama nje ngidisappointwa isihlama engeke sikutshele emehlweni masikubona mara sikwazi ukukhuluma kuma podcast ukuthi thina siyenza siso uswag man angizitholelanga lezi zinto lezi ezo abangiphanga lezi mahala ezo abazange bathi kimi ngizithole mahala lezi zinto ezo asifiso lezi zinto lezi iachievement mfana wami ezo lezi uzazi ezo akusimali lezo zitshontshayo lezo asihlama ezo uyangikwatisa uthi mina ngini wena nalamagay wakho abothahi nithi ngenzani nale ntombazane engakwazi ukule iweek uthi nithi ngenzani yini yangijwayela ningizwa aningizwa sifisa awungizwa and ngifuna ungitshele mawuhlangana nami emehlweni msunu wenje ezo ukhuluma lento oyikhulumayo ezo ungitshela uthi kimi Angelic uyintwana angazi ngithi ngiyini ezo sifiso sizohlangana mngani wami futhi angisingumngani wezinja mina yo nina nijwayela abantu abalungile kabi yazi yazi magazi ngidisappointa usifiso isihlama nje ngidisappointwa isihlama engeke sikutshele emehlweni masikubona mara sikwazi ukukhuluma kuma podcast ukuthi thina siyenza siso uswag man sifiso bathi kimi ngizithole mahala lezi zinto ezo sifiso lezi zinto lezi iachievement mfana wami ezo lezi uzazi ezo akusimali lezo zitshontshayo lezo asihlama ezo uyangikwatisa uthi mina ngini wena nalamagay wakho abothahi nithi ngenzani nale ntombazane engakwazi ukule iweek uthi nithi ngenzani yini yangijwayela ningizwa aningizwa sifisa awungizwa and ngifuna ungitshele mawuhlangana nami emehlweni msunu wenje ezo ukhuluma lento oyikhulumayo ezo ungitshela uthi kimi Angelic uyintwana angazi ngithi ngiyini ezo sifiso sizohlangana mngani wami futhi angisingumngani wezinja mina yo nina nijwayela abantu abalungile kabi yazi yazi magazi yazi ungizwe makukhuluma iqiniso sifiso angizitholelanga lezi zinto lezi ezo abangiphanga lezi uzazi ezo akusimali lezo zitshontshayo lezo asihlama ezo uyangikwatisa uthi mina ngini wena nalamagay wakho abothahi nithi ngenzani nale ntombazane engakwazi ukule iweek uthi nithi ngenzani yini yangijwayela ningizwa aningizwa sifisa awungizwa and ngifuna ungitshele mawuhlangana nami emehlweni msunu wenje ezo ukhuluma lento oyikhulumayo ezo ungitshela uthi kimi Angelic uyintwana angazi ngithi ngiyini ezo sifiso sizohlangana mngani wami futhi angisingumngani wezinja mina yo nina nijwayela abantu abalungile kabi yazi yazi magazi yazi ungizwe makukhuluma iqiniso yazi abantu masebangasazi ukuthi babhale ini kulama podcast wabo
bavele babone kahle ukuthi balanda umuntu. How just because of umuntu yazitrendela kuma TikTok seniyangilanda manje senizongitshela ukuthi anazi ukuthi ningiplace iphi. Ngithe ningiplace mina. Seniyaplaceana nina nabo Minister of Placement seniyaplaceana Sifiso. Uhlula imali zabantu Sifiso uzonyela mina. Wena Thahi ngizokushaya fail pop undinezo. And nale ntombazana le yenu le engayazi umnyango wesaluni right. Ingazongiphaphela mina into engizonibonisa yona Sifiso ngizonivala le milomo yenu yezo. Lento uhlala nakuphi Sifiso uhlala phi? Nimthatha phi mako Sifiso nimthandani? What do you like about this annoying motherfucker? You saze sanyelwa bo Sifiso sisaphila. Cabanga sisi wena. Orien bayanibhadala kunomuntu onibhadalayo ministers. Senabo chair nina senikwazi ukusitshela ukuthi senzeni. Senazi ukuthi amapiano abuyapi nina Sifiso. Seniyipiano palace. Yini ipiano palace? Sifiso mara yazi ninjwayela abantu amasimba yazi. Yo mina niyangijwayela serious. Yazi angikazi nje angihambi nalani hamba khona. Angimove nalani move khona. Angicela ima endorsement deals wenu. Angaze ngathi ngifuna isponsor. Angazi ningifakelani mina. Ukanguzwa ngithi ngifuna influencer dealership mina. Ukangibona mina ngihleli phansi ngifuna nama influencer dealership Sifiso. Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. Angelique is filming emva kokuthi uSifiso Thahi and Mas bakhulume ngaye laphana ku podcast yabo iPiano Pulse. So uMas simvela boda ke kuSifiso ukuthi umbekaphi kunjeli ku upcoming semkhathini or superstar washo nje uSifiso ukuthi hayi unjelique angiyimbeke nema superstars ulekha i-branding simvele nje amkhuluma kabi washo ukuthi noma ngabe une one man show ngeke azalithenga ithikithi ukuthi ayobukela unjelique. Kaqinanga ke lapho uthe uSifiso unjelique kufanele kube umuntu oqulela ukuthi abe nemoto abe nelikhaya phelele khona lapho aphile kahle nje but ngeke ambeke nje nema superstars because unjelique ulekha i-branding. And unjelique was filming kasana waba live lapha ku Instagram atshela Sifiso Mas and Thahi were to get off njengoba simuva. And people are saying ukuthi it's wild ukuthi usukele Angelique because he never bothers anyone. Like he never trends for anything aphandle nje kwe music. So people are saying ukuthi Sifiso nje bathanda ukudenda abantu ngalabanye abantwana simvele shama Angelique azathi niyathanda kusukela abantu labalungile. But ke vele lokunguSifiso hlezi atrendela for all the wrong reasons. Please do comment what you think below down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.